Thatha umdlavuza wamaphaphu uvamise ukuvela esigabeni sesine, ngakho-ke ngaleso sikhathi usuke usungelapheki. Iningi labo umphumela wokuphathwa komdlavuza wamaphaphu uzoba mubi kakhulu. Ngakho-ke kufanele sithole umdlavuza wamaphaphu ezigabeni zokuqala. Ngakho-ke iningi lesikhathi umdlavuza wamaphaphu uzoba ungabonakali esigabeni sokuqala nesesibili. Ngakho-ke sidinga ukuhlola umdlavuza wamaphaphu kulabo abanezingozi eziphezulu, iziguli ezibhema kakhulu, labo abathatha ugwayi ongaphezu kwephakethe elilodwa iminyaka engaphezu kwengu-15, noma umlando womndeni womdlavuza wamaphaphu noma yimuphi umdlavuza. Lezi ziguli zidinga ukuhlola umdlavuza wamaphaphu ukuze sikwazi ukuthola umdlavuza wamaphaphu ezigabeni zokuqala. Lapho singanikeza ukwelashwa okungelapheka futhi sikhuphule amathuba okuphila. Ngakho-ke sisebenzisa amathuluzi amaningi ukuthola isifo. Ngokuvamile ithuluzi lokuhlola elisetshenziswa kakhulu yi-C enedosi ephansi. Lelo ithuluzi lokuhlola elivame kakhulu ukusetshenziswa ekuhloleni umdlavuza wamaphaphu. Uma sesithola inodule ethile noma okuthile okungajwayelekile, singaqhubeka nokuhlola nge-PET scan noma i-CT scan futhi siqhubeke nokwenza i-biopsy nge-bronchoscopy noma i-endobronchial ultrasound guided biopsy noma i-VET biopsy ukuze sikwazi ukuthola nokuhlola umdlavuza wamaphaphu ezigabeni zokuqala, isithathu noma sesibili. Ngakho-ke singakwazi ukunikeza ukwelashwa okulaphekayo ukuze kwandise ukusinda kweminyaka emihlanu ngaphezu kuka-70 kuya ku-80. Ngokuvamile isigaba somdlavuza wamaphaphu siveza njengesigaba sesine. Amathuba okuphila aphansi kakhulu, aphakathi kuka-3 kuya ku-5 kuphela.